ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, eradicate, disband everything, oh God, that has been planted by omubi. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, you are God Almighty, there is none like you. uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho selehla namhlanje. Sime ukhona bakho, indlebe zethu, inhliziyo zethu azinomhlabathi ovundile. Lithi uma lehla limile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithambise uNkulunkulu wethu ongcwele, zingabi ngamatshe egameni elihle likaJesu. You are God Almighty, there is none like you. You are worthy to be praised. We thank you. Ngegama likaJesu. Siyambingelela bazalwane ngegama likaJesu. Ngokukhulu ukuyithoba ngibingelela. Hallelujah. Ngibingelele kuba kulami ekhona phakathi kwethu, ngibingelele omama bonke, ngibingelele nobhuti bonke ngegama likaJesu. Amen. Hallelujah. Ngumntwana kaNkulunkulu, ngithanda uJesu nakho konke. Ngibingelanga ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wami. Amen. Ukufakazela nje bazalwane, njengoba ngime lapha kwenu, angisiye nje umuntu owakhula ukhonzo, angisiye umuntu ongakhula ngilalela intshumayelo kuphela, kodwa ngangasithatha isinqumo sokwamukela uJesu. Amen. Ngoba bakhona abantu abakhula enkonzweni, abakhula ngithiwa nje asiyele enkonzweni, kodwa bazi yonke into yasenkonzweni abangakwazi. Uthola uJesu abakazi bamukela. Uma ungambeka ukuthi akashumayele, angashumayela. Uma ungambeka ukuthi akenze nanoma ngabe yini angayenza, because wakhulele enkonzweni. Amen. So ngiyambonga uJesu bazalwane ukuthi ngomntwana wakhe ngisindisiwe, ngamamukela njengenkosi nomsindisi empilweni yami, washumayela izwi namhlaba. Amen. Nayithola indawo enhlizweni yami. Hallelujah. Ngizocela nje bazalwane sifunde uGenesis 29. Siyoqala nje ukufunda kuverse 25. Genesis 29 siyoqala ukufunda kuverse 25. Hallelujah. Hallelujah. Sithanda Isaiah kunale izwi kaIsaiah nje khona. Angazi noma 60 verse 22. Angazi bazalwane ukuthi likhuluma nobani, kodwa lisenhlizweni yami nje kakhulu ukuthi I the Lord will make it happen in due time. Ngesikhathi esifanele mina njengoNkulunkulu ngizokwenza kwenzeke. Amen. Nanoma ngabe yini into ofila sengazi ukuthi ayenzeki manje, kunaleli izwi lokuvuka nje izweni yami ukuthi uNkulunkulu I the Lord nanoma ngabe i-temperature noma i-weather yasemhlabeni ithi ngeke kuze kwenzeke. Amen. Noma ngabe i-currency yasemhlabeni ithi ngeke kuze kwenzeke. Amen bazalwane. Nanoma ngabe i-repo rate yasemhlabeni ithi ngeke kuze kwenzeke, kodwa ngizwa leli izwi lithi I the Lord will make it happen. Hallelujah bazalwane. Angazi ukuthi likhuluma nobani, kodwa lokho ke bazalwane ngikhuluma namhlanje. Hallelujah. Nanoma ngabe kuthiwa abantu sebekhulume ini ngempilo yakho, but lithi izwi laNkulunkulu I the Lord will make it happen. Hallelujah. Umuntu uyachecka i-bank balance yakho ithi lokhu ngeke kuze kwenzeke. Namhlanje ngifuna ukukukhumbuza izwi laNkulunkulu elisho njalo elithi I the Lord will make it happen. Osemtholile bazalwane izwi esilifundayo namhlanje, ngicela ngifundele egameni likaJesu. Ngithanda kakhulu ukufunda ngesingisi egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Kodwa awufunde isizulu. Wathi usibheka unguleya wayesethi kulabani, kuyini lokhu okwenzile kimi na? Angikusebenzelanga uRaheli na? Unikhohliseleni na? Wathi kulabani, akwenziwa njalo egameni likaJesu, ukade
ukhaliswe kancane. Kulendaba nje evukayo bazalwane. Ngeke ngibone uma ngibheke ekhaya before ngifike ekhaya emabuyeni, ngekhala esemabuyeni. Before ngifike khona kufanele ngiqale ngidlule ugravel. Then uma ke ngokuthi ugravel angakafiki khona okusho ukuthi angakafiki ekhaya. Amen. And umuntu ozobe ufuna ukuya ekhaya kufanele lindele ukuthi uzohamba gravel. Amen. Uyathanda noma kathandi kodwa gravel uzohamba. Hallelujah. La sifunda khona bazalwane sithola uJacob usuka mhlawumbe ngiqale eqaleni lendaba uJacob usuka ebaliswa uma wakhe ubheka Amen. Abalekela siyasazi isitori bazalwane sayisakhuluma ngokusuku engazuthi omunye ubona ngalozo babonakala sengazuthi uzobulawa so ukuze protect akahambe yoqasha kwamalungu. Hallelujah. So wahamba-ke uJacob wayoqasha kwamalungu. Kwase kuba khona i-agreement ngoba ngathi efika uJacob futhi wahlangana noRaheli yena owaqale ukumbona elusa ngaphana futhi yayisiyathatheka le ndoda. Amen. Themi ithatheka yayisidecide ukuthi itheni misiba nesivumelwano nomalumu labane sekhona ePadamara wayesethi ngicela ukuthi ngikusebenzele for iminyaka ewu7 ngikusebenzele. Hallelujah. Then saqhubeka isikhathi esifisweni sakhe uJacob isifiso sakhe ukuthi ngolunye usuku ezibone eshade noRaheli. Kwakuyisifiso sakhe leso okusho ukuthi idestiny kaJacob kwakuyizibona eshade noRaheli. Hallelujah. Njengoba wonke umuntu la phakathi kwethu kunedestiny anayo kunala afisa ukuhamba efike khona. Amen bazalwane. Okusho ukuthi uJacob la ayekade efisa ukufika khona kwakuwukuthi ezibone eshade noRaheli. Nginasho ukuthi uJacob wayethi mehlelelele wayewubona umshado wakhe ewupictureisha. Wayezibona enezingane noRaheli. Amen. Wayebona enomuzi omuhle, wayebona enamakamela amahle. Futhi ngamanye amazwi yonke impilo yakhe wayethi mayipictureisha eyibone enoRaheli. Hallelujah. Kwakuyiyona destiny yakhe, kwakuyiyona ndawo ayefisa ukufika kuyona. Hallelujah. Amen bazalwane. Njengoba mhlawumbe nomunye umzalwane lana uthi ngifisa ukuyibona nginendlu enkulu enhle, ngifisa ukuyibona izingane zami zingabameli, ngifisa ukuyibona izingane zami zidriver imoto ezinkulu, zinamabhasi, zinamakhumbi, zinamatekisi, zinezinto ezinkulu. Iyona destiny yanoma bemuphi umzalwane ekaJacob wakuyibona enoRaheli. Then eqhubeke esebenze because in order to attain your destiny noma in order ukuthi uthole nanoma ngabe into oyifunayo kufanele ukuthi uyisebenzele. Hallelujah. Uma kuya ngokuthi awufuni ukuyisebenzela into oyifunayo okusho ukuthi you are not ready ukuyithola lento oyifunayo. Hallelujah. Abantu abaningi bafuna izinto ezifike kodwa abafuni ukuyisebenzela, kuyingozi. Ngoba uma ungafuni ukuyisebenzela into oyifunayo kusangenzeka ingafiki. Hallelujah.
mhlawumbe laba bazalwe emakhaya ku rich abazohlala abazali besebenze bese kuba khona. Amen. Mhlawumbe nabo futhi yothi mase kufikile uthola ukuthi kuyophela ezandleni zabo ngoba into ongayisebenzelanga uyivaluish. Kodwa anything oyisebenzele uyayivaluisha ngendlela eyisimanga. Hallelujah. So kwabe sekumphoqa ukuthi emsebenzele uRaheli. Ngiyacabanga ukuthi uJacob ngathi esebenza isikhathi esingaka esebenzela umalume uLabani esebenza iminyaka ewu7 wayisebenza ngokuzikhandla ngoba engqondweni yakhe kwakuwukuthi akafisi umalume ngolunye usuku enganeliseki uma esemnikeza uRaheli. And uma sifunda iBhayibheli bazalwane siyathola ukuthi ngoba lo mfana wayekade blessed siyamthola ukuthi umalume kwenzeka ukuthi ebukhoneni buka Jacob elusa inkomo enakekela yonke imfuyo yakhe imfuyo kaLabani yayikade expanda mawala. Amen. Hallelujah. Yayikade expanda mawala ngenxa yokuthi kukhona uJacob emzini kaLabani. Ngenxa yokuthi imfuyo kaLabani ayikade inakekela uJacob yayisi expanda ngendlela ehlukile kunakuqala. Amen. Washaya safika isikhathi seminyaka ewu7 iBhayibheli alikade lifinqa yonke lento. Amen. Safika iminyaka ewu7 sekufanele ukuthi njengamanje uJacob ethole uRaheli amsebenzele ngoba sonke lesi sikhathi lento lesebenzela uRaheli. Mina ngiyazi le ndoda ukuthi yayingashongani ukuthi ngifuna ukuthola inkomo mhlawumbe yavele nje akhethe uRaheli kuphela. Amen. Ngoba phela uRaheli yedwa wayengeke ezekwazi ukuphila ngaye yedwa kodwa kwakufanele mhlawumbe ebe nesinye isivumelwano sokuthi ethole ezinye zezinto okusho ukuthi umuntu wesifazane unepower uyakwazi ukwenza indoda isebenze iminyaka eminingi esebenzele yena. Amen. Sisi kumkhumbuza abazalwane ukuthi omama banepower enzima ngendlela eyisimanga. Amen. Mhlawumbe nje manje wangisebenza isikhathi esingaka nje ngisebenzela umanyembe umuntu engizomshada ngolunye usuku umanyembe sengalobona ngaqeda sekushoda nomshado. Amen. So okusho ukuthi isikhathi esingaka ngisebenzela loyamuntu wesifazane. Amen. Because at the end of the day ingane eziyobhenefitha kakhulu engikusebenzele uyine ingane. Amen. Okusho ukuthi umuntu wesifazane unepower ngoba idestiny yanoma ngabe imuphi umuntu wesilisa ukuthi ayibonele unkosikazi. Amen bazalwane. Le ndoda yasebenza yonke iminyaka ewu7 isebenzela umuntu wesifazane. Ipower le ekhombisa ukuthi umuntu wesifazane unamandla kangakanani. Wavele wayeka yonke imfuyo eyayikade ikhona wavele waqonda uRaheli. Amen bazalwane. Ngifisa ukuthi sizazi namhlanje bezazi abantu besifazane ukuthi ninamandla ngendlela eyisimanga. Hallelujah. Nanoma ngabe kuthiwa izwe linithatha kanjani kodwa kunale power enayo. uNkulunkulu ayifaka kumina ngamabomu. Amen. Kukhona indoda engashifta ukuhlala isuke epheshewe lapho izohlala la eSouth Africa. Ngenxa ukuthi ukhona umuntu wesifazane embonini. Amen bazalwane. Ngenxa yepower umuntu wesifazane anayo. Kunomuntu ongakwazi ukusave u70,000 ehambe yolobola. Kunomuntu ongenza iloan ehambe eyolobola just because of umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane unepower. Yasebenza le ndoda for iminyaka ewu7 isebenzela uRaheli. Okubuhlungu okwenzeka. Okay. Bawuhlela umshado ngendlela ababewuhlela ngayo ngosiko lwabo. Then wathi umevuka ekseni umethe uyabuka uyaphenya uyathola ukuthi akusiyo uRaheli lo ebengade ngimsebenzele lesi sikhathi. And njengamanje isiyenziwe le agreement ngokosiko lakho kwaqedwa. Akusekho ukubuyela emuva akasakwazi ukuthi angimfuni lo eninikezele ngoba konke sekwenzile. Wayeseyabuza ukuthi kungani ninginikeze kungani unginikeze umuntu engamsebenzelanga ngoba umuntu mina ebengade ngimsebenzela sonke lesi sikhathi akusiyo uLeya kwakade kuyingane endala kaLabani. Amen. Akusiyo uLeya ebengade ngimsebenzela isikhathi eside kangaka
umuntu ebengikade ngimsebenzela bekuRaheli. Amen bazalwane. Hallelujah. Kuyenzeka empilweni usebenze isikhathi eside uvele uthole ongakusebenzelanga. Amen. Hallelujah. Kuyenzeka empilweni kufike izinto ongayisebenzelanga. Uthi uyabheka usho ukuthi akusiwo lama results ebengikade ngiwalindele. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi uJacob waphatheka kabi. Wahluthuka mhlawumbe wacabanga nanokuthi evele ikhansele yonke lento. Kodwa ngesimo sokuthi uyazazi ufuna bani. Amen. Wayesethi uLabane ngokosiko lwethu akuvumelekile ukuthi omncane eshade kuqala omdala engakashadi. So ingakho siqalisa kunikeza omdala. Amen. Ukuze uzokwazi ukuthola lo omfunayo. Okusho ukuthi ukuze uzokwazi ukuthola le degree oyifunayo kuyakuphoqa ukuthi uqale wenze lokho ongakuthandi ukuze uzokwazi ukuthola lokho okuthandayo. Amen bazalwane. Kukhona abantu abahamba beye emagaraji beyofuna imoto ezinkulu ama X5. Lithi ibhenki asikwazi ukukunikeza iX5 ngoba awukazi waba nayo imoto empilweni yakho. Awuqala uhambe ngequid kuqala. Akusho ukuthi X5 awukwazi ukulithola kodwa sifuna ukubona ukuthi uyakwazi yini ukukhokhela imoto emotweni encane. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngiyangibone abantu abahola kahle kodwa bangazi ikweletu emagameni abo. Bethi mabe ufuna ama loan amakhulu ithi bank asikwazi ukukunikeza. Akanawo ngisho nane-loan eyodwa nane-account eyodwa yempahla. Bese lithi bank ukuze ngizokwazi ngolunye usuku ukunikeza 250,000. Angiqale ngikubone ukuthi uyakwazi yini ukukhokha ngesikweletu se-account yaka-Rage. Awuqala uhambe uyovula uRage ukhokhele ngoba mhlawumbe ngothi ngikunikeza lokho okufunayo. Uthola ukuthi usuzofundela entweni enkulu ukukhokha. Kufanele sibone entweni encane ukuthi ukhokha kanjani. Kuyenzeka empilweni uthola ongakufuni kanti kuzoholela kuloko okufunayo. Amen bazalwane. Okusho ukuthi kuyenzeka kwi-destiny yethu before sifike kwi-destiny siqale sihambe ku-gravel. Kodwa akusho ukuthi njengoba sihamba ku-gravel asizokufika ekhaya. Akusho ukuthi njengoba sihamba ku-gravel asizokufika kwi-destiny yethu. Kodwa indlela ebhekela isiyakhona kumele iqale idlule ku-gravel la singathandi khona. Amen bazalwane. Okusho ukuthi angakafika ekhaya uma ngisayibona ngihamba kumgwaqo oqondile omuhle. Amen bazalwane. Kodwa kumbiza ukuthi ngiqale ngihambe ku-gravel qala. Amen bazalwane bese kuba imanga ngifike ekhaya. Ku-gravel kaJacob kwakuliya. Wayibona ehamba ku-gravel. Amen bazalwane for 7 years kwamphoqa ukuthi akasebenze omunye u7 years ukuze azosebenzela uRaheli. Amen bazalwane. Kwakumphoqa ukuthi ephile nomuntu angamthandi for 7 years. Hallelujah. Ukuze ezokwazi ukufika kuRaheli. Ukuze ezokwazi ukufika kulo muntu abekade eyipicturesha ephila naye. Ukuze ezokwazi ukufika kulo muntu abekade eyipicturesha nezingane naye. Ukuze ezokwazi ukufika kulo muntu ayipicturesha nomuzo omuhle naye. Amen bazalwane. Kufanele kube khona la esiyodlula khona esingathandi khona ukuze siyofika la esithanda khona. Amen bazalwane. Kunezinto empilweni esiyoyithola esingayithandi kanti sizosisa la esifuna ukuya khona. Hallelujah. Okusho ukuthi ukhona izinto esiyoyithola empilweni yethu esiyothi asithokozi ngazo. Amen bazalwane. Kanti lezo zinto zifuna ukusisa la esifuna siye khona. Kunezinto uNkulunkulu azoyiletha empilweni zethu ezibhlungu. Ozothi uma uvuka ebusuku uzwa engazuthi why impilo emhlabeni. Kanti kunala uNkulunkulu afuna ukukisa khona. Amen bazalwane. Kunala uNkulunkulu afuna ukukisa khona. Nabantu bazoze bebuka ukuthi kwenzakalani kanti abazi ukuthi uNkulunkulu khona iprocess ayenzayo. Amen bazalwane. Okumnandi kakhulu ukuthi uEsau ubhuti wakhe akaze azebone ngathi uJacob edlula kulesasini. Trust me, uJacob kube kuthiwa uEsau wayazi ukuthi uJacob udlula kulesasini. Wayogiya egiye uEsau ethi wayetshela ukuthi uyini ethatha isibusiso sami. Buka manje kwenzakalani.
Amen bazalwane. Mhlahla leyo ngaleza ekhathi ama social media ayikade engekho. Kube kuthiwa ayekho nama social media. Sathi wayebona nje esawu sekupostiwe kuthiwa hawu uJacob yaphadam Aram sibavele bamcrossa. Bamnikeza lokho akade engakukhulekelanga. Lokho angakusebenzela ngabamnikeza into angayithandi. Wayezobayihlaya izweni lakaEsheni. Lakashekeni. Amen bazalwane. Hallelujah. Inhlahla leyo kube kuthiwa esikhathini samanje sike sithi masivelelwa izinto uma impilo isinikeza lokho esingakuthandi. Sibona abantu besiposta kuqala ku Facebook. Hallelujah. Hallelujah. Kufanele sisebenzele lo 7 years ukuze sikwazi ukuthola lokho esithandayo. Amen bazalwane. Noma ngabe kuthiwa usebenze for 8 years, ufunde for 8 years ufundela ukuba udokotela. Uma kwenzeka ungawuthola umsebenzi wokuba udokotela, uthola umsebenzi wokucleaner esibhedlela. Uthathe. Amen. Kunomuntu ozothi mina angikwazi ukuhamba ngiyocleaner ngine doctorate. Kunomuntu othi mina angikwazi ukuhamba ngiyocleaner ngine degree. Kanti akazi ukuthi ukusebenza kuleso sibhedlela eclean ngolunye usuku uyomenza kube khona omunye umuntu ozorecognize ukuthi lo muntu une doctorate. Amen bazalwane. Amen. Kube kuthiwa ubekade ehlele ekhaya ubengekeze bonakale ukuthi unayo doctorate. Mhlawumbe ngolunye usuku kuyothola udokotela bengekho. Wena uthi usaclean kube khona isidingo sika dokotela uhamba uyosiza. Bese kuyabonakala ukuthi lo muntu uyakwazi ukwenza umsebenzi kaDokotela. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngolunye usuku enindoda yayikade cleaner. Ngicabanga lapha siyamaza singamkhohlwa lo mculo ukuthi wayobani. Wayekade esebenza studio ecleaner. Wayithula nje wayithula hello. Wayne eliyisihosha ngathi liyibhesi. Le ndoda yayikade isebenza studio. Amen. Yayikade isebenza studio, ithi isebenza ibe cleaner. Iyazazi le ndoda ukuthi ngumculi. And futhi ayinesifiso sokufuna sokuba umculi. Kodwa ayishongo ukuthi angikwazi ukuhamba ngiyocleaner. Ngoba mina ngiyibona ngiartist. Amen. Okubuhlungu ukuthi akakabi artist. Kodwa yena unalizwi lokuthi angaba iartist. Amen. Kodwa lelazwi kufanele kube khona kufanele yena kube khona la azoqala khona ukuze ezokwazi ukuba iartist. Amen bazalwane. Wacleana babemuzwe ecula, bamrecognize babona ukuthi lo muntu lona yazi ikhona into epowerful anayo. Ngaleso sikhathi wakhipha album yakhe yaba powerful yadayiswa, wawathola ama gigs ngendlela eyisimanga. Ngaleso sikhathi wasasebenza indaba ama CD kakhulu. Engakasebenzi kakhulu indaba ama gigs ngaleyo ndlela. Wakufuna ukuthi udayise kakhulu ama CDs akhe ngaleso sikhathi wayekade ecula kanye noLundi, ecula noSifiso Ncwane because wayekade bemanage ndawonye. Amen bazalwane. So empilweni kukhona la kufanele siqale khona. Impilo kuyenzeka isiqalise kuLeah ukuze siyokwazi ukufika kuRaheli. Hallelujah bazalwane. Ungathuki uma impilo ikufake kuLeah. Ngoba uma uzogive up ungafuni ukusebenzela uRaheli kusangenze kungamthuki. Ngenxa yokuthi usucasukile ukuthi impilo ikubeke kuLeah. Amen bazalwane. Kuzokwenzeka impilo ikubeke phansi kanti ufuna ukukuyisa phezulu. Amen bazalwane. Ngoba iyabona ukuthi mhlawumbe uma ngakubeka kule level akuzukusukeka kalula uye phezulu. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ngolunye usuku ukhona enye aeroplane eyake yabasenkingeni phezulu emgwaqweni. Yadecide ukuthi ayeke yehle kule airport. Ekulelozwe. Ayizanga kulelozwe. Kodwa iya kwelinye izwe. Kwayiphoqa ukuthi ayehle ukuze izokwazi ukustarta kahle. Inyuke ngokuphelele izokwazi ukuthi iziyofika safely kulelozwe. Amen bazalwane. Kube kuthiwa bathi oso science kube kuthiwa le aeroplane ayikaze ize yehle kulelazwe ngabe yaphahlazeka. Amen bazalwane. Kodwa kwabiza ukuthi yehle iyoqala kuLeah. Amen bazalwane.
wabiza ukuthi yehle, wabiza ukuthi ama-pilots ebeka i-pride phansi. Amen bazalwane, noma bethiwa akusikho la abaya khona, kodwa for i-safety yabantu nanokuthi ukuze befike bephephile la abaya khona, ngoba siyayazi i-destination yabo, kodwa laba bekhona kwakungesiyo i-destiny. Amen bazalwane, kukhona la ekufanele impilo sivumele khona isibeke phansi. Hallelujah. Kukhona la impilo ekufanele sivumele isibeke phansi. Kunomuntu owayekade esebenza kahle ngendlela eyisimanga, enamabhizinisi, enayo yonke into, kanti kuzokwenzeka ngolunye usuku impilo imbeke phansi. Yathi misimbeke phansi wavele wagive up. Kuyingozi ukugive up impilo misimbeke phansi. Amen bazalwane. Kuyingozi ukugive up impilo misimbeke kuliya. Make sure ukuthi ngale nkathi ukuliya nanoma ngabe yipi opportunity efikayo noma kuthiwa gquba iy'nqola zigquba. Hallelujah. And enye into engiyaziyo la ekwake kwaba khona anything enkulu kupossible ukuthi isangaba khona. And isiZulu sithi la ekwake kwaba khona amanzi asangaba khona. Yeah. Amen bazalwane. So wena uzobe usimpilo sikubeke la ezobe ikubeke khona. Uma kuya ngokuthi kukhona ilevel owake waba kuyo qala, kuzokwenze kube kuyo futhi again, mhlawumbe kuze kuphinda kaningi. Ngenxa ukuthi awuvesananga wagive up wayekelela kulesi stage sempilo sakubeke phansi. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngoba kuyingozi ukugive up impilo emisakubeke kuliya. Hallelujah bazalwane. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nomzalwane onezinto eziningi ayitholile empilweni engasiza ikhulekele. Akusiyo lento oyi-odile ku-Uber, uthole ongasikho okodile. Ngifuna ukwazisa namhlanje ukuthi nanoma ngabe yini into oyifunayo empilweni kusazokwenzeka kungafiki khona. Mhlawumbe kuyoqale kufike lokho ongakodanga kuqala, kanti lokho ongakodanga yikho okuyokwenza ukuthi uthole lokho okufunayo. Amen bazalwane. Hallelujah. Ungagive up, qhubeka usebenze mawana. Noma sekukhona lokho okukhona ongakufuni, kungasikho lokho okodile. Amen bazalwane. Kodwa qhubeka usebenze mawana, usebenzele lokho okufunayo. Amen bazalwane. Abantu abaningi bagive up ekuliya, bavele bagive up bayekelele empilweni. Kanti kusafanele basebenze omunye 7 years ukuze bezokwazi ukuthola lezi zinto abayifunayo. Mhlawumbe kuzukuba u7 years kuzoba u7 days. Amen bazalwane, ngoba le kwakuuhambo lika Jacob. Kodwa uhambo lika Jacob ngenzeka lifane nolwethu. Kodwa mhlawumbe ngelifane ngokweminyaka. Amen bazalwane. Khona ezinye zezinto eziyofika ezibhlungu empilweni yethu, zifike lezi zinto esingayiodanga zizohlukumeza, kanti zifuna ukuzositrainela ukuthi sibe ready for a big blessing la isiyakhona. Amen bazalwane, ngoba mhlawumbe la isiyakhona kufanele kube khona la isiyodlula khona, sitraineke khona ukuze masiyofika lapha naphambili. Hallelujah bazalwane. Namhlanje ngifuna ukuzothi kumzalwane ungagive up uma impilo isakubike kuliya. Ungagive up, ungayekeleli, ngoba kusangenzeka uRaheli ungamtholi. Uma uzoyekelela kuliya kusangenzeka uRaheli lo kade uyibona uphila naye impilo yakho yonke uvesana ungamtholi, because usuvele wagive up la kuliya. Kube kuthiwa uJacob wavele wayekelela ngabe akaseze emthola uRaheli. Amen. Yasebenza le ndoda, yasebenza for omunye u7 years. Yamthola uRaheli eyayikade imkhulekela for sonke lesisikhathi. Shuthi usasebenzele uRaheli for iminyaka ewu14. Kodwa ngokohlelo lwakhe wayeyitshela ukuthi uRaheli uzomthola emva kweminyaka ewu7. Amen bazalwane. Hallelujah. Then ngithanda le ndoda yesiphindi yadecide isifuna ukuhlala futhi lo omunye u6 years ukuze izokwazi ukuthi ayikwazi phela ukuthi ihlale ithathe, ngoba njengama isinama responsibilities awu2. Isinama responsibilities awu2, sekufanele ukuthi iphinde isebenze futhi khona la kwalabane ukuze izokwazi uaccumulate umcebo, ukuze izothi imisibuyela ezweni lakwashekeli izokwazi ukuthi ibuyele khona isinako.
nangempela yakwazi uku-acquire for iminyaka ewu-20. Even though uLabane wayekade eyiphoxe for 10 times, kodwa akuphelile ukuthi izinto ayekade eyifuna wayithola. Amen bazalwane. Kungenzeka abantu bekuphoxe for 10 times. Njengoba uJacob waphoxwa for 10 times ephoxwa uLabane. Kodwa akuchazanga ukuthi lezi zinto ayekade eyifuna akayitholanga. Amen bazalwane. Ngihlekisa ukuthi waphinde wanikeza ubhuti wakhe esefike ezweni lakashekeli, esemnikeza imbuzi eziwu-200. Le ndoda lena yayisi acquire kanjani imbuzi? Shuthi ngiyayimini ama-ships awu-200 imupha ezisipho. Amen. Ukuze ezokwazi ukuthola ifavor ebusweni bukabhuti wakhe. Amen. Okusho ukuthi zaziningi izinto ayekade acquire within these 6 years. Amen bazalwane. Because lo muntu wayehamba ne-blessing. Amen bazalwane. Ngoba nakhona ukuthi ezesisuke khona sesisuka kuLabane weqa. Amen. Hallelujah. Weqa wazi uLabane wamlandela baze bahamba bokwenza i-agreement lapho ukhuluma ngayo i-covenant. Amen. Yokuthi bekwazi wasekwazi ukuvalelisa kahle ingane zakhe nabazukulu bakhe kahle wabanga. Amen bazalwane. Kodwa engifuna ukuthi ngikhulume ilokho ukuthi waphoxeka for 10 times. Angazi ukuthi bazalwane sesiphoxeke kangakanani empilweni. Amen bazalwane. Kodwa akusho ukuthi njengoba sesiphoxeke kangaka asizukufika la isifuna ukufika khona. Amen bazalwane. Kunabantu abazosiphoxa, akufanele sihlale kulabo bantu. Akufanele simoshe isikhathi sethu sinaka lokho abantu abasiphoxe ngakho. Ngoba ezinye zezinto ezimosha isikhathi empilweni ukuhlala unaka abantu ukuthi bathini, ukuhlala ulalela ubuhlungu lokuzwayo. Amen bazalwane. Because esinye isikhathi esiningi umzohlala nabantu bazokutshela ukuthi ngabe ngikude empilweni kube angaze ngihlale ngipholise leza izilonda. Amen bazalwane. Kanti kufanele ukuthi ngalesikhathi kukhona izilonda uqhubeke usebenze uye phambili. Amen bazalwane. Uma kuthi hamba ngesisisu kufanele uhambe ngesisu uma izandla zibuhlungu. Uma kuyangithi inyawo ayivumi okungenani manje uhambe uthi kanje. Amen bazalwane. Kodwa ekugcineni kufanele utholakale uya phambili. Angingabibikho into ezokuvimba ukuthi uye phambili. Amen bazalwane. Ukuze kungeke kuze ngoba i-problem esinayo sinokuthi ngaso sonke isikhathi masingafiki sifuna ukublame abantu. Kanti kwesinye isikhathi i-destiny yakho ayilele kumuntu. Amen bazalwane. Ngoba nawe mhlawumbe baningi abantu osuke wabagile empilweni yakho ungaboni ukuthi ubagilile. Kodwa abakwazi ukuhlala ekutheneni nobagilile. Amen bazalwane. So make sure ukuthi ungafiki la uyakhona ungayishift blame uyise kubantu. Noma bethu abantu babugile kangakanani kodwa wena thola indlela yokuya phambili. Ungatholakala umile ekuthenini nakho sebekunikeza uliya nakho sebakuphoxile. No, qhubeka uye phambili empilweni. Hallelujah bazalwane. Noma bethu impilo ikubekaphi, don't give up. Hallelujah. Thola indlela yokuya phambili. La empilweni umuntu ozokwazi ukusurvive akusiye umuntu osheshe edikibali. Kodwa umuntu onenkani othi lento engiyifuna ngiyayifuna noma kumnyama kubomvu noma bethu i-current ithi cha noma bethu i-fridge ithi akunalutho noma umuntu uya-check ebheki lithi ibheki akunalutho. Amen bazalwane. Noma i-report rate ebengade ngikhuluma ngayo ithi cha awukwazi ukuyithola lento. Kodwa impilo idinga umuntu onenkani ozofuna ukuyithola kukhona izimo ezinjalo. Amen bazalwane. Umuntu ozothi noma isimo sasekhaya sime kanje kodwa lento engiyifunayo ngiyayifuna. Amen bazalwane. Asimfuni umuntu osheshe give up. Umuntu okheqeka kalula ongakwazi ukuvuka uma esekheqekile. Umuntu othi mekheqiwe ehambe elwe nomuntu omkheqile. Miyake lo muntu lona uzokuphumelela uhamba ngendlela uthi ngiyaxolela uhamba ngendlela ngoba ngalekhathi ekheqa efuna ukuthi umlwise ukuthi uzokwazi umoshekelelwa isikhathi. Amen bazalwane. Asingayivumi nanoma ngabe yini bazalwane into ezosimoshela isikhathi. Hallelujah.
ungalokhu ufuna abantu bekuchazela ukuthi yini lokho ekwenzile ukwenzelele akakuchazele ngendlela uhambe uyaphambili uma kuya ukuthi uyachaza uma kuya ukuthi ufisa ukuxolisa ukungena nakalandele wena ebehambe exolisa hayi wena ukuthi uhlala ulinde isikhathi sakho umosha isikhathi sakho ukuthi exolise amen bazalwane hallelujah because into esifuna ukuthi siya phambili sifuna ukuthi siyibone sishade noRaheli amen bazalwane empilweni ethi sifuna ukuyibona sishade noRaheli ngoba iyona nto sisebenzela kangaka empilweni sifuna ukuyibona sifikile kule destiny esifuna ukufika kuyona sifuna ukuyibona si-owner ama-business amakhulu sifuna ukubona iy'ngane zethu zizinto ey'nkulu ey'mpilweni amen bazalwane sifuna ukuyibona siphethe ama-farm sifuna ukuyibona sizinto ey'nkulu emhlabeni wonke amen bazalwane sifuna ukubona uMr Music ngolunye usuku ehlabelela le e-USA amen bazalwane that is our destiny that is our Raheli amen bazalwane sifuna ukubona leli bandla lilikhulu linabantu linabazalwane abaningi uRaheli wethu lowo amen bazalwane okwamanje siyambuka nje loluya uNkulunkulu asiphewa asinankinga naye ngoba siyazi ukuthi ukuze sifike kuRaheli bekufanele sidlule kuliya amen bazalwane hallelujah akusinde siodile le akusinde siodile le kodwa iqiniso ukuthi asikwazi ukuhlala entweni kule asikwazi ukuhlala sigxeka uNkulunkulu ukuthi why sinalokho ngoba uma siyohlala la kungabi big esikwenzayo siyohlala la ingunaphakade siyophila noliya impilo yethu yonke hallelujah siyophila nomuntu esingamthanda impilo yethu yonke ngoba uJakobe wayengamthanda uLeya waze wayizama ngakho konke Nkosi yami uLeya ukuthi ezizale izingane wazamzalela izingane eziwu6 yonke ingane ayizala wayethi umkhwena wami uzojabula uzongithanda ngoba ngimzalela abafana kwafana wayelokho efuna nje ingane kuRaheli wayelokho efuna waze wamthola uJoseph ngoba uma sifunda iBhayibheli siyathola ukuthi kwayena uJakobe wathanda uJoseph more than zonke lezo ezinye izingane zakhe ngoba ingane ayithola wayithola kumuntu ayekade efisa ukuba naye sonke lezi isikhathi hallelujah bazalwane hallelujah so akufanele sihlale kuliya ngoba even kwanaso isizwe saka-Israyeli sasingeke sesikwazi ukuhamba siyofika eGibhithe kube kuthiwa uJacob wavele wagive up kuliya amen bazalwane isizwe saka-Israyeli sakhula kakhulu ngokuya eGibhithe ngoba sathi mase sabuya sesisiningi endlela eyisimanga amen bazalwane hallelujah hallelujah wakungafanele ukuthi etholakale give up ngoba kusakenzeka ukugive up kwakho manje ngenxa ukuthi isimo sikunikeze uLeya uzovele ubambezele nabantu ekufanele befike ngesizukulwane sakho bevele bengafiki kanti kukhona abantu ade bezofika ngawe ekade bezosiza umhlaba amen bazalwane hallelujah uma impilo isinikeze uLeya akufanele sigive up ilokho ke bazalwane bengizokhuluma namhlanje nanoma ngabe yini impilo ekunikeze khona ungakodanga don't give up kuyilokhu okuzokwenza uthole lokhu okukhulekele sisukume bazalwane ukuhlabelelele umuntu wegameni likaJesu